Gagasi FM 6 to 9 AM. Gagasi FM. This is what was happening on Gagasi FM weekdays from 6 to 9 AM, Monday to Friday. Azi ezinye izigora esithanda ukusukela abantu la ekhaya kuthi kunephisi uma siqhamuke naso isizwe sesakahlophe yazi. Empini. Thumbeza. Yeah. Thumbeza. Ah, empini. Kunjani wethu? Ah, kwakithi kahle wena. Uright. Kuthiwa uhamba wedwa khona nalo ongena naye ekuseni lo banga umsindo. Uyawuzwa, uyawuzwa umsindo ngisasho. Gagasi FM 6 to 9 AM. Thumbeza khona laba bebeseshawa lawo. Lana lentombazane ngiphendele. Lana niyanubeka nani la niyabela sifukweni la. Lana kuphela kuphela elokhuzeni emntwini bese emntwini la so so 6 to 9 AM. Sekugezile. Gagasi FM. Manje la kuyavela kuthiwa kunabantu ababili abaphehlela amanzi amnyama. Gagasi FM. Nokuthi mina lele ngiyithanda ngiyithanda mina ngikhuleke kuphela. Wena Mantulu uthini? Uthini Mantulu? Gagasi FM. No, noThumbeza usekhulumile, uqinisile uma ethi siyazehlisa. Ngoba sizehlisa, into esizoyenza nje ukulinda-ke ukhaya umfundisi wethu aze azokwenza lokhu asifisa ukukwenza. Gagasi FM. Siyabonga Nkosi isibusiso sakho namhlanje kuseni. Sikhuluma Nkosi yami that no weapon formed against these people shall prosper. No tongue that has been raised shall stand. Sithi Nkosi yami bazungeze ngemuva nangaphambili beka isandla sakho phezu kwabo. Khoza ukukhanya kube phezu kwey'mpilo zabo in Jesus name. Amen. Gagasi FM 6 to 9 AM.